Asiphinde sikwamukele sikubingelele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network iplatform ke le la esihlangana khona sibheke nje indaba esikwesithi izona ezihambe khona esontweni neindaba ke nje ezisithintayo singabantu sakhile ezweni laseNingizimu Afrika. Kuyintokozo ke ukuthi sithole ithuba sithole iplatform njengaleli sikwazi khona ukuthi sikhulume sizwakalise eyethi imbono. Sikushike ngaphandle nawe awumukelekile ukuthi noma ngabe nini uma ukuthi unodaba ofisa ukuthi sikhulume ngalo noma uyafisa na ukuthi ube ingxenye yengxoxo ukwazi ukuthi usithinteke lapha ku 061 401 7076 061 401 7076 okanye uthumele i-email ku media@ezasekhaya@gmail.com. Igama mina ngusithembiso ngokasibisi bakhona kuza kwethu engihambisana nabo kuyashoda ke namhlanje indlu impela ishaya umoya khona abangekho sikwazi ukuphefumula. Yasibingelele but because Empela mina umntwana wekhehla ngangithola lapha ku Fly Radio ngegama nguSibitsa Ramolet. Yes, Kumbulane umfoka Khambule, the host of the Kings and Queens breakfast show, the king himself. The king himself. Ngigcina iyodwa inkosi ku King's Share ngazi sikhoneke ke manje. Ngeke ithi inkosi iphakela ama subjects ayo ekseni. Uyibona leyo nto. Iphakela ama subjects. Bafethu zenzekile izinto esontweni ziningi indaba esinazo ngenxa yesikhathi ave sesingene nje esingalokho sishona lena le siqale ngawo kumbuzo wosuku umbuzo wesonto umbuzo wonyaka kafushane umbuzo nje uthi will you recommend iSouth Africa to bantu bakwamanye amazwe ngephandle? Let's say kunomuntu okufonelayo noma ukusendela i-email noma wena uphumile kwelinye izwe bese kuba khona umuntu othi cha usefuna ukuthutha azohlala eSouth Africa ungayi recommenda uthi hayi cha yona ndawo right kafuna uhlale kuyona. Hayi cha ngengikwazi phela ukwenza lokho Isizathu kuningi kakhulu okwenzakile yabo nje mengitheze la yabo into yokuqala ukuthi uzohlalaphi. Eyona ke inkinga leyo ngengikwazi nje kuningi kuningi akazi singiqale ngani awulithembi izwe lakho. Kuningi kakhulu ke Nceko yeah mina ngayi-recommend ngayi-recommend South Africa. We have a lot of good things like South Africa. It's just that nje we have a lot of rotten potatoes as well. Yabo but angazi kunalento if singabantu singafunda ukubambisana uyabona le nto umuntu angabe ubheko kwakhe and clean up yabo ama surroundings ethu. Actually South Africa is a very good place to live in. Uyabona le nto. No ngiyakuzwa mina Nceko angifundi umnqaba amanga hayi cha bandla ngingaphika. Yazi I've noticed ukuthi I don't feel safe in South Africa. I don't feel safe ngisendlini, I don't feel safe ngisemgaqweni, I don't feel safe anywhere. Yeah. So I don't think ngingarecommenda izwe njengalelo komunye umuntu. It's a matter of yazi of lately. Siyabona ukuthi kumadlanga commission who are the real culprits ngempela. Yabo khona into ayikisho Peter Tosh umculi lo wereggae lo sewadlula emhlabeni uthi wayethu Peter Tosh everyone is talking about crime. But tell me who are the criminals? Uyayibona leyo nto. But Nceko these days uyabo these days akekho ngesi criminal la South Africa mhlambe kwamina ngizisola kwamina njengamanje ubona ungathembi ungayithembi wena. Inkinga isteme phezulu abantu bekufanele ngabe they are working for the good of the country. Uyabona lento yokuthi we have put people in power ekuyibona those very same people abadicilela phansi country. Manje sibanjwe yini ukubasusa phela ngithi thina sibabekile. Uyabona lento angithi ke manje ke sebezokushaya ngemthetho ke yokuthi follow these procedures. Uyabona lento imali ngayo ke lento le. Ushuthi Nceko engasesisukele ke siyizwe nje. One day mhlawumbe ngomhla ka7 November njengoba kuzoba kunale march ukulwisana nama illegal foreigners. Yeah. Uma
kuthiwa ama-illegal foreigners ngisho kahle Hayi lona angizizwa namhlanje azinqondo yami ngathi iphambene nje Iphambene so yizwe. engase sisukele ke siyizwe sithi namhlanje sibeka phansi yonke into akunyakazi lutho asilwi yeah nonke lapha phezulu sukani singahluleka ukwenza lonto angeke sahluleka Khona Kodwa- ngeke nikwazi. kodwa Niyenze nonke. you know oh ya qinisileke lapho Ngeke sebethi niyenze nonke. Bakhona abazothi cha siyenze lento, bakhona abangeke baze bakhona abadlayo lapha bakhona Eh, abatholayo. angithi abangeke inkinga bakwenze. once the crooked hand ekufidayo sekufanele Gets iphume broken. uyayibona leyo sekufanele Uyalamba ke wena ke lapho. usubona ukuthi nayo indlala uzofuna ukubhikisha uyabona nje ngike ngabona lento kalo General Sibiya uGeneral Sibiya ngizothini it's not General Sibiya man kodwa khona this general omunye wasemaphoyiseni odefend umchunu ukuthi umchunu wouldn't harbor criminals and yet umchunu into yonke ikhomba kuyena Yes. lapha kumadlanga commission and we find this guy ukuthi uyamdefend umchunu angithi uyabona ukuthi Khona kutholayo. kushuthi khona kade bekudla nomchunu imani ke bafethu bonke labo bantu omchunu nobanibani including the president ngoba phela bonke bathinteke into zamacala Yes. why singabaceli asibaxoshike kulungile asibanikeze neholiday sithi ake nihambe nodila namacaleni nixoxe lezo zinto lezo after a year mhlambe nobuya ke nibuyele ekhundleni hayi asibadingi nje Kanti khona vele umsebenzi wabo yini? yabo ungenisane ezinkantolo uyayibona nje leyo ungenisane ezinkantolo balinde isikhathi sokhetho Okusongathiwa mongameli uthatha idokade lakho. Kuba nomqimbi. nalento yokuthi nje sinama political leaders angenayo lento i-sense of accountability napha ayikho abanayo uyayibona leyo ba account yakubani angithi inkinga you know there are puppet masters behind uyabona nje if usibuyela ekungeneni kwa Ramaphosa esikhundleni uRamaphosa there's been speculations ukuthi kwakho some certain amount of billions ukuthi athole the presidency seat uyabona lona so uyabona ukuthi yinto vele kwasekwaziwa noma thina sasingavota siya kuma voting polls voting stations kwasekwaziwa ukuthi upresident kuyoba ubani ngoba already iseat ayisithengiwe Yeah. uyayibona leyo nto ya bafethu hey kuthanda ukuba nzima nithini ngale yale KZN ukuthi inyanga ingasiphele inyanga lezayo ngasiphele sinobuholo obusha bani mamaphoyisa no be province ake nje manje province iphethwe Ntuli we IFP Yeah. so yena oyiprime yeah wangena kanjani abantu abawina ukhethe KZN kwawina iMK yeah kodwa ngenxa yokuthi ke ahlangana lawo amanye amaqembu bayikhiphe MK MK ngosizo lweNFP iNFP ke kuleli sonto isijikile isithi siyalibona iphuthe lethu futhi asimthembi lo muntu okuthuntu nje manje siyaphuma uma iphuma iNFP kuyacaca ukwenzakalani yabo so ibuyela kobani ibuyela iprovince to the government of coalition no phela uma kuphuma ilento uma kuphuma iNFP iMK nje kabantu abawina kusho ukuthi bona bazophatha What if zenqaba bona? no ke hey ashenye indaba ke manje yabona ke nje everybody is power hungry these days but my question is iMK iready ngokwenu ukubona ukuthi singaphathi iprovince Ngolunye ihlangothi. Kolunye irate, kolunye babhekene nezinto eziningi kakhulu. ngoba nenkinga ngaphakathi nje Hayi kuningi bebodwa kakhulu ngoba nabo nje kuyibona nje kuningi. Kuningi. yabona ama structures ama political parties esinawo hey yabona nje uyabona ukuthi kubheda sona istructure yeah yabo in fact kubheda nezizathu nje sothi iziqale isungulo because ama political parties amaningi uyabona ukuthi awasunguleli ukusiza abantu Nasazovumbuka ke asungule manje. ngoba inhliziyo ibhlungu nje angifuna ukuyiphindiselela kusebitsa bese ngiqala ipolitical party yami yabo so enye into ke leyo ithanda ukuba inkinga yeah nalento yokuthi nje we know ukuthi umuntu comes out of a political party ngoba elinyazwe lapho
bese qale yakhe political party Yeah. yabo njengo Julius Malema nje siyamazi ukuthi ingane yeANC yabona lonto In fact onke phela lama political parties Yabo. aphuma lapha Ehe. ngoba even iIFP iphuma khona lapha. uyabona lonto so uyabona ukuthi mhlambe sometimes omaluma bephephetha Yeah. uyayibona leyo nto uthola ukuthi bayaluma kodwa ngale bayavumelana uyayibona leyo nto Kunzima bafethu. so ingakho kuthiwa politics is a dirty game Yeah, played by. people with dirty minds yeah Bafethu kade sikhuluma ngeSouth Africa la ukuthi iphephile yini. Nanto lonye udaba. Kunesimo sokulahleka kwabantu eSouth Africa these days. Ngendlela isibalo esinyuke ngawo sabantu abalahlekayo sekuqala ukuthusa. Kuqale kwangathi kulahleka izingane. Kwadlulela einganeni kwalahleka abesifazane. Njengamanje kulahleka kwasani uyisilisa uyisifazane kuyalahlekwa nje. And okubhlungu kakhulu ke kulento kulahleka kwabantu ukuthi uma sebetholwa kukancane betholwa bephila. Imosi itholakala isidlulile emhlabeni. Sinodaba nje esike salenza nase radio lapha ku Fly Radio olithinta ukulahleka kwensizwa akacele la iCoffee Farm. yeah Kade ngikhuluma nefamily yayo namhlanje kuseni still isalahlekile. Ayazi ukuthi kuphi. Yabuya yaphuma nje emsebenzini iye ekhaya. yeah Akatholakala xa ukulahla komuntu omdala and chances are uyotholakala naye sedlulile. 99.9 So siyithini ngempela le ndaba? Ilunkinga kakhulu yabona le daba lokulahleka kwabantu ilona ke linkinga ngoba sometimes asazi yabo uqala makuyisifazana bese mhlawumbe usuke ehambeleze le ndaweni zakhe bese sethulahlekile bese qhamuka sometimes sothi akaseko inabantu babona khona ukuthi le ndaba iserious kwasekudlulela ke kuba ke obaba kanje nawe weqala kuthiwa mhlawumbe wahambile kuyobona izinto zakhe kanje manje bese bevela nabo sebeshonile kuvela kube enye into yazi And abagcini ngokushona bathola sebecwiyiwe. Okukhombisa ukuthi kahle kukhona abantu abangalena khona ibusiness eliqhubekayo. inkinga kukhona lento ye human trafficking yabo and futhi there's a syndicate esebenzayo ngokulahleka kwabantu uyabona leyo nto kodwa lento siyibona ikhula kanje yes ibiyenzeka kodwa ibingekho this much uyabona leyo nto kunede kwavela lento yokuthi thatha lento ayinabungozi kwase kuvela ukuthi ke actually khona nokuthwala ngabantu uyabona leyo nto there was a lady nje I knew from back then ngeke ngimusho ngegama ngoba it involves a family uyabona leyo nto washadela emndenini waqeda lo wesifazane kwawuyena osethwala ngabantu bala ekhaya uyayibona leyo nto so uyabona ukuthi lento ine syndicate and futhi uyabona lezi inyanga mbumbulu vele ivumbuke umuntu useyinyanga ibona labo kuthiwa bayakhishwa inyanga ze social media inyanga ze social media uyayibona leyo nto so that's why we gonna lose yabona ke le yabantu abalahlekayo ihambisana nalento ye human trafficking uyabo ngoba abantwana bebelahleka bahambe bayodayiswa kwamanye amazwe uyabona leyo nto yazi in one of the lezinto ze social media on YouTube uyabo ngangifunda ngangibuka a video of the Illuminati bechaza ukuthi actually there are child sacrifices enziwayo uyabona leyo nto amongst the elite the rich people labo babona benemali yonke uyabona leyo nto there are certain satanic rituals abawenzayo so setshenziswa igazi labantu yes kuntshontshwa ingane uyayibona leyo nto because ingane zisane innocent blood yazi ngihleka nceko ngeze ukuphazamisa kufika isithombe engqondweni wami uthi napho abantu bayangena la manje basikhomba ngeibhamu bathi ke bahamba ke bayaskidnapper bayothwala ngathi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kusebitsa mhlawumbe ngaba umuthi wenhlanhla lento njengaleyo ngiyacabanga leyo nto ngiyacabanga ukuthi hayi bakayi bakho umuthi wesichitho la izulu ngoba mhlawumbe ngithekile uchithekile izulu ngawo
Abathole serious ukuthi bafethu ibhlungu lento. Ngathi iphathi imandla bezingayisukumela. Ngoba ithanda ukubanzima. Awazi uma uphuma endlini awazi noma uzobuya yini. Yabona. And futhi uzobona ukuthi it's a group of people. Yazi ngeke umuntu nje ehamba yedwa asuka azobamba indoda engangami athi uyayikidnap. So it's a group of people abafuthi who abasuke bephume njengabazingeli like hunters ukuthi khona izinto abayisebenzisa khona inyamazana ekufanele siyibambe and yazi nceko I don't think bavuka nje bangena emgaqweni. I think benze research yakho uyabo babhek okay nangu uhamba la ngalesikhathi wakaphethe lutho okay yebo eyisebenza hayi ngiyabanga ngihamba nomunye umshiza lapha esiqameni kanti ngiyacabanga ukuthi bayasebenzisa nama chemical because akekho umuntu omdala kangaka engasequlu amadoda ememeza bese kukhona abantu bengamuzi khona into abayisebenzisayo no bokhona abakusebenzisayo kwenye amamall engengisho la eThekwini benziwa abesifazane ema toilet abantu besifazane yabona ke manje bebevele bafike bangene ne wheelchair uthola ukuthi uyangena wena uyokwenza into oyenze toilet bese bekufaka indwangu leyo uthola ukuthi usuyaquleka bese bekuhlalisa ku wheelchair baphume nje nawe kahle mall bese ngathi bazihambela nawe bebekise toilet kanti sebekufaka emotweni usuhambile. That is why ngike advise abantu mina ukuthi avoid ukuya kulama public toilets especially ko workshop lecala khona abantu abamnyama avoid nje kulezo ndawo kakhulu. Yabo asithembe ukuthi insizwa yakacela izotholakala nkosiyami sibabeke umkhulekweni nasi isithombe sayo siyasifaka la uma kukhona oyifanisayo sicela athinte nansi inamba u078 2927188 078 2927188 isithombe sayo lesi athula thini namaphoyisa ngalolu daba amaphoyisa bathi bawathinta elahlekile wakaza atholakala kuzekweni manje kodwa ke udaba esalilandela ifly rate ezolilandela ngoba sesitholile nokuthi ubani umseshi okwakufanele abhekane nalo udaba so sizolilandela mhlambe next week sobe sesikhuluma into ephathekayo olunye udaba labafethu udaba oluhle eGold sibonile laphana abantu besukuma beyibambela beklina imigwaqo edolobha laphana ku Brill Street bexosha bonke labantu abadayisayo la ku pavement sothi akusahambe ku pavement khona abantu abanye beka ama vegetables zabo na kanjani and in most yabo abantu bokufika futhi nabo abenza leyo nto so babaxoshile and idolobha lishaya umoya li clean so nithini ngalokho bafethu sometimes ezinye izinto they are good yabo even those zifika ngesandla esiqinile yabo ngoba somewhere somehow we all need to make a living yabo somewhere somehow but abanye they are not ngizothini abekho kulento yokuthi banakekele ama surroundings abo uyabona lona uthola ukuthi umuntu usenikiwe i-chance ke yokuthi adayise endaweni yokuthi hayi usuyabona sekuqhifililike manje la idayisela khona uyayibona lona and especially in the central business areas hey ngendlela abamosha ngayo ayibamoshile ngibona itheku libole kanjani itheku uyayibona lona but if they were clean kube yibona aba responsible to keep the city clean kodwa phela nabo abathola ama permits noma be clean abana ama permits labantu yes angithi sengisholo kona phela one into ezokuphoqa ukuthi ube clean it's because you have a permit uyayibona leyo nto so you have a right to be there uyabona leyo so you wouldn't want i-area odayisela kuyona ibe ingcole kodwa ke nciko ake silikhuluma iqiniso because njalo makukhulunywa ngale ndaba yokungabi clean kwamadolobha sibheka kakhulu ukubona labantu bokufika ukuthi ibona vele abafike nalento angikuphiki lokho hayi kodwa nathi bafethu sinawo umthelela yabona ukuhamba emarket bengakafiki labantu awukuhambe lapha emarket uyubona ukuthi hayi konakele vele sithi abantu bokufika ngoba bayasuka nako Eastern Cape bezeThekwini abantu bokufika lapha hayi sekhaya abana ke bese sibheka lento ye unemployment ngasho ukuthi iyona ebaphoqayo yabona abantu abaningi bahlele njengamanje
i-employment rate impela ke it's skyrocketing. Uyabona ukuthi abantu abaningi bahlele, so umuntu mehlele uyacabanga ukuthi mengenza into ethile ngiye kuyodayisa laphana elinye ithuba lomsebenzi futhi kusazogcwala ke njengoba abantu abaningi bahlele. Singalindela ukuthi kuzogcwala mhlawumbe nale zokuthi uyadlula uyaphuma kuzobe sekugcwele nje around ukuthi siqalile nangokho bebeke ikhontela phambi kwesango. Sazogcwala yabo le unemployment rate yona ezenza izinto eziningi. Uyazi ngafunda esinye story kuvela uRamaphosa. Yabo kuvela uRamaphosa angisazi ubani ngenalo icala angisazi ubani this other politician guy, I think is Indian or colored into enjalo kodwa kwathiwa these two guys are responsible for 40,000 job losses. They just the two of them. Angithi uyabona ukuthi indaba isabuyele eziphathimandleni ukuthi as abantu belahlekelwa imisebenzi, so that means khona into abayigainayo bona. Uyabona leyo nto. Yazi wathi umunye inceko wathi kunohlelo likhona olwenziwa abathile lokubulala iSouth Africa so that bazothuma sebeyithatha kube senga bayithola ichip kube sengathi bazosihlenga kanti vele silinyazwe ibona yabo. So kuningi okwenzeka la singakwazi so nje ngeke sikhulume kakhulu akukhona singabavikela ngoba ungavikela umuntu kanti uyena ngempela lokulimazayo uyamvikela kodwa yabo. Angithi as we go deeper ngoba lento isempandeni le phansi yabona they always talk about this mercenary group to Freemasons. Yabona leyo throughout history siyathola ukuthi they always try to establish a new world order. Yabona leyo. So to establish something new you have to kill the old. Yabona leyo. So manje we are pawn in their chess game. Uyabona leyo nto. Yabo. Hayi kunzima. Uyabo. Kunzima and asibambene ke vele. There's nothing you can do. Uyabona leyo nto. Ngoba it's just yabona bengifunda izolo. It's just 7 families who control the world. Or Rothschild or Rockefeller. The Rockefeller family. Uyabona leyo nto. They control most of fuel. Yomhlaba wonke most of the oil reserves. Uyayibona leyo nto. But abantu basebenamandla amangaka kodwa vele basebecabangela nezizukulwane ngoba kukhona lenkinga ayifunda khona leyo nto lebichaza khona indaba ukuthi bahlangana bayiqala kanjani and they call themselves Seven Sisters. Ngoba basebekhathela ukuhlupheka bayihlanganisa lento inde bafethu singangeni kuyona kakhulu singaze sinyathela amakhona kanti isikhathi ukuthi ngifuna ukuyibeka la ukuthi even the presidents esibabona bephambi kwethu they are actually puppets of the puppet masters. Angisho babona ngamaringi. Yabona lo. Abantu bashadile ntsini manje, abantu bashada. Hayi ikhona iringi yomshado bese kuba khona iringi. Yamalanga mpe. Hayi nakhona lapha imshado. Bashadile lapha. Bashadile lapha. Sisakhuluma ngale yokuklina kwamadolobha. Ngathi namanye benga adopt. NjengeTheku Pinetown nonke. Ngoba le ndaba ukuthi thina ezethu indawo sihlala engcolile. Ithanda ukuba inkinga ngempela and ayazi abamhlophe bafethu bayasibalekela uzolunqeni wagcina nini ukubona umlungu eDrobheni eThekwini hayi ubona umlungu oyiphara umlungu ombona eThekwini oyiphara nje yabo. So abasekho abanamabhizinisi eMathekwini bamove baya ko Gateway sathuma sifika nathi ko Gateway sigcwala bahlehla bayela emhlanga ezansi even nendawo zokuhlala sebeyaphuma manje sebengena kuma estates babhizi babalekela thina uma sesifikile esiyona bonkosi yami kusazogcwala ke abantu bengasebenzi kanje beyokona hayi kusazogcwala yabona kuleyo bengisabuka indaba yalomndeni wakaDlamini eThekwini le oshonelwe khona amawele ushoniwe lelodwa elinye lisesibhedlela and uNkulunkulu emuhle ezwile ekuthiwa sengathi seliyaqala nokuresponda manje aphonseke e15 so udaba nje olwaziwayo. Umbuzo wami sekutheni lamabhilidi agcwele iTheku asafe kangakanani nje ngahlala kona ayaservice wena ayavuselelwa ayalungiswa wena amalift yakhona njengoba ehlala efile kubolile ko Albert Park lapha eThekwini njengoba kunama flat nje othuma ungena khona ekhona elinye nkosami kwakuthiwa igreen
is it Greenland sangisazi lisekhoneni la St Andrews no Park Street lila nje khoneni lela flat lalihleni sifika lapha eThekwini ungalibona manje kube khona elinye lekuthiwa New York House thina sifike eThekwini ngama-90s lalibizwa ngeSt Michael's lilihle kusajwayele ukuba khona belungu lapha lesekhona sekudlalwa khona kwakudlalwa ibowling icabelungu befaka ingubo ezimhlophe izalwazi zabelungu bedlala ibowling lapha hayi zafike inathi nkosana ipolice station yaka Metro liyana manje usuka phika uthi kwakudlalwa ibowling kanje uyayikhumbula workshop yayinto kanjani workshop kusene New Metro phezulu sasiphumela khona phela uma ukhipha umuntu kusekhona i-chessboard leya yiphansi dlala uchess la manje usaswenka uMethekwini nciko Back to the topic, okay. Umuze workshop organize neza ungakazalwa ngiyakubona ukuthi uyabhoreka nje manje yeni workshop ayazile enjena yabo ya but bafethu ziyadinga ukubhekwa nalezo zinto uthi wona lamabhilidi ngempela assessment sokuthi angahlala abantu yeah most of them they are unsafe kakhulu one they've never been maintained yabo kodwa ama owners they are still making money out of these buildings yeah yabona le nto and amanye ahijackiwe uyazi sinama buildings amaningi abahijackiwe uthola ukuthi aphethwe abantu bokufika nawo ngisona wabo Umuthi uyangena ikamera lodwa for room akushaye partition yeah shaye partition umakhelwane ngapha no asikhuleke Nkosi yami ke sinxuse yazi kwakukhona one building kwakuthiwa iJumbo House la kwakuyini la man St George's lapho St George's St George's Street yey lela building it was a drug den uyabona lo hayi Arusha no iJumbo House kwakuthiwa iJumbo House mhlawumbe inali igama lalo isiphenduliwe sekuthiwa iJumbo House ngoba ngihlalile lapha kuleya ndawo ngihlale 4 years lapha St Andrews St George's Park Street ngikhumbula ngifika khona ukuthi ngangisaba ukuphuma yebo ngisathithiza ngithi uma ngifika nje ngifike ngihlale endlini ngoze ngiphume ngakusasa engaqaqeka ithi la selibuzwa kuwena la selibuzwa kumina umuntu wayethume ebuze kutholakala lapho umchip ngithi noma yiphi indawo engavalwa ebusuku bonke lapha sasike sifike back in the day nami ngisa ecile indleleni zobumnyama sasithi masingena lapha wawuvinjwa isecurity emnyango okay usho ukuthi uzokwenzani hayi mawuzothenga ama drugs wawuvunyelwa ukuthi ungene hayi la ngaphakathi kwakuhlukaniswe ama masonite boards lawo kufana ne flat it was a flat within a flat yezwa leyo yona ngintenza ubufika le i-drug city ngisho njalo lela flat lali ngcoleni onke akabanjalo uyayibona lona usiqale ngalo most of the guys ayihlala khona were foreign guys uyabona lona bese uthola ke usuthi uyafika khona ama South African girls ahlala nalabantu kule ndawo enyanyekani yandawo khona indawo lapha I think mhlawumbe usho yona ekwakuthiwa isemanukweni kwakune joint lapha eThekwini elivula 24 hours ekwakuthiwa isemanukweni ngama-90s umphathi walo no kwangesena umphathi eliphethwe umama uJoe kunendawo edumile nje usanda ukudlula emhlabeni uJoe may his soul rest in peace uJoe lo bese nendawo edumile yokuphuza elaphana kuRussell ekuthiwa kaJoe wayese umfana esasebenza kulela lapha emanukweni iphungela lapha Nkosi uthathi kuyeqiwa kugeleza amanzi awazi noma wesitamkoko noma yini bathi ungene phakathi uzofica insizwe ezithembekile zifaka othai nani nosisi aba right kuphuzwa emanukweni bese ke uyabona ukuthi ke the state of these buildings sizoba kuphi isikhathi sokuthi ke arevampwe abhekwe if the owners abadla ngawo
bazi ukuthi nje bona ba accepta i-rent kuphela. Yeah. They don't infrastructure ye building abanendaba nayo. Kodwa ke asugxekeke uhulumeni wethu nalapha ngoba yonke lento ihamba ibuyele kuwona uhulumeni wethu buyele komasipala ukuthi bona abathule bathini uma kunezinto abawadle lama buildings vese dlu umasipala kuma ukuthi ke alilandela imigomo efuze ngabe iyayilandela. Angithi beseqalile amadela ngokubona edlala wona edlala ama buildings edla ngisho izindlu ko Westville ko bani lezi indlu ethola ukuthi seyiqashiselwa ama foreigners. Uyayibona leyo nto. Yazi kusafanele ngelinye ilanga manje ngoba amadela ngokubona umholi wawo nginako ukuxoxisana naye and useduze. Kusafanele ngimlande nje ke sihlale naye akayichazele indaba amadela ngokubona ngoba each and every time kukhulunywa ngamadela ngokubona sizwa ngohlangothi lwabantu abamelene nayo. Safake sizwe ngaye ke njengamanje umholi wayo. Yabo so ngoba ayisizona nje right inkosi yami siyaxoxa kakhulu nayo. Yazi mina I wouldn't say ukuthi mostly ngoba siyayibona ukuthi actually amadela ngokubona ezinye indawo ebese idliwe ama foreigners zibuyile zikuma South Africans kodwa ke nabo ke phela bayisebenzisa ngeendlela zabo. Phela wonke umuntu ulambile manje. Wonke umuntu ubheke. Kodwa manje yes some things you don't need ama negotiations. Ezinye izinto ezifuna ukuthi nje uzithathwe ngendlozolo. Uyabona leyo nto. Yeah, kuyakhombisa ukuthi wakhula kama 80s. Kodwa mina bayibhekisele ama building ngoba phela kunabantu abaningi abahlala kona. Ngavikela zonke le gameko. Lapha nje home election khona leliwele leli kwalimala lena kuthiwa bengikusente ibiqala ukwenzeka kuthiwa seke kwenzeka vele kuyona leya lift sishasethe okunya kudumanga so nje siyadinga ngempela ukuthi bakhona abantu basahlele lapho kuhleliwe kuzothiwani wena baqala kuphume bona abantu abana indawo zokuhlala yabo hluphekile leminyango yabo bafethu ngakimina kunodaba lokugcina ngakulama uhlangothi bese sidlulela kunina sonke samkhumbula unkosana Makade unkosana Makade ile yansizwa yaqhamuka no Please Call Me yabo so ibisempini ke no Vodacom isesempini manje no Vodacom because ifuna ukukhokhelwa imali ethile uVodacom ushaya phansi ngonya uthi hayi ngesikwazi ukukhokha imali engaka phela shelele wawange munu so nje leli cala has been going on for years for years engafuni ukuthatha le mali anikezwe yona ngiyakhumbula ukuthi ebalweni khona 47 million khona ubani ekuthiwa thatha lana cha yena la ibhekile ikuma billion athile so ke okwenzekile kuleli sonto inkantolo isiphamuke isithi ke cha fanele akhokheke yena manje akhokhele akhokhe u13 million wama legal costs ngesikhathi kuhanjwa leli cala. Uyabona ukuthi this guy kahle ulwa nenkampani enkulu chances are few ngeke inqobe lempi so mbuze enginawo mina ukuthi how much is enough guys sebetsa imalini okucabanga ukuthi wena ngasuyinikwe manje ungathi hayi sengi right for ukuthi ngingakwazi ukuphila ngikwazi ukuthi ngiqale ezinye izinto ngikwazi ukuthi ngingakhenya imali abo right yazi nalo 47 million right ngoba nje imali eningi kakhulu ngoba usuyifaka lapha we invest leyo mali nje phinde ibuye futhi enye imali nje wakha ama business kodwa wena sebethi uma ngikubuka njengase nginika 500 rand yayo hayi 500 right wena impilo yakho yonke sokudlala ngami ngizoyenzani ngeke imalini ungathi uma uyithola nje uthi hayi ngigrand ngiyathi imali ayanelisi but uyabona ukuthi le yazi mina ngisho nje mangingathona u10 million hayi ngabe hawu ngagxuma ngiyephezulu uyabona lona into ahluleka ukuyenza was to accept the 47 million bese ke they make a deal no Vodacom ukuthi ke out of uyabona leyo nto this angibe ne salary ke manje per year mhlawumbe sikhulumeke per year ukuthi I get mhlawumbe 10 million every year. Uyayibona nalokho mina ngibona kusewumona nje nalokho yebo cha nje sengiyasho phela if he was not satisfied ngalo 47 million ngiyabona leyo nto yazi mina ngiceke ngikholela mfethu ekutheni imali
ufanele yakhe enye imali into esishaya uthina kakhulu thina abantu indaba yecapital ukuthi icapital asinayo yazi ke ngithi mina u500,000 uyazi ukuthi ngingawushintsha ngwenza u5 million within a short space of time give me 5 years 500,000 ungabe u5 million another 5 so okubalekile ukusebenzisa ingqondo yabo so ungavele nje ujabulela ukuthi ngizothola u47 million lo 47 million siyakubona enyangeni ezimbalwa suvela lapha la kuya blue kodwa nayi ayikho mhlawumbe into abakade esebenzisana nayo Vodacom kule mpahla le please call me kanjani uyena wonke yini oyenzile leyo nto yonke leyo zihlangana uyaqhamuka naye eqashiwe wayisebenza ka Vodacom kodwa nabafika kwaba khona bakwenzayo ukuthi bayilungise hayi ngalendlela beyenze ngayo khona bakwenzile ukuthi bayi-upgrade ukuthi kancane naye le ndlela ethatha ngayo angifuni ukungena lapha ngazi futhi nje lo please call me kwakuyi-idea ka Vodacom njengoba ususetshenziswa nawo MTN nawo Cell C uyayibona and bonke labafanye bakhokhe uyabona shothi bonke labantu fanele ba contribute ekukhokheleni yena lo uyabona ngoba kodwa uma sesibheka ubemahla amabhiliyoni wona waphela bathi uba ungenayo ifoni ubani ongathi akaza wenza please call me basawenza namanje usenziwa namanje basawenza namanje mina ngifuna mina asiyaqabana cha mina ngiwenza sisawu yabo mina ngakuvulela amafoni amonke cha bahamba ngathiwa imali yakhe yonke angazi nokuthi wenziwa kanjani yabo inkinga yabo bakhona abasawusebenzisa lo please call me futhi different networks kodwa there's nothing wrong ngokusebenzisa mfethu angabe sengathi siyagxeka ukuthi uyasetshenziswa right futhi uyasebenza asinayo imali ingane yesikole nje ayinamali mayidinga umzali show please call me ngikhumbule ngangijwayele ukuthola please call ngaphandle ngeke ngisho ukuthi wavela kubani uyacabanga ukuthi wawusebenza ngisho usupersonalize ibona lo kanti akusathi isikhathi ukushintsha ubhala lapha cabanga usende please call ngaphandle usende lo munye ngoba sebeyaphela phela uprogram kwenzakalani manje no asithembe lenkosi ukuthi izolithola usizo nkosi yami kodwa hayi mina ngifunda ukuqama manje mina ngithi thatha lo 47 million ngisho noma kuthiwa u10 kwakufanele athathe ngoba manje ngibona ngathi abantu abam-advise right ngoba ma-lawyers futhi ngoba phela ayadla ama-lawyers ngayo yonke lento le Mr. Tau, there's more you can get ngakula mhlangothi ilokho nceke ukhona ukuphetha ngiphethe lento othisha bakhala ngayo othisha bakhala nge-increased workload abayithola bengaphansi kwayo ngoba it brings them fatigue and they get burnt out and futhi lento it leads to mental decay yabo uyayibona leyo nto ngoba siyabona manje ukuthi if siya kuma high school ngempela ingane ifanele ngabe zenzelwa ama pay slip manje is any salary ngobani ma ayisahlukile phela nokuthi siye emsebenzini izingane zingena ngo6 ekseni ziphuma ufontambama khona ingene night shift ziya cross night ayigeke uyayibona leyo and manje lento it bends kothisha ngoba phela othisha they don't have a life yabo esikoleni kuphela they also have a life at home khona abantwana they have to take care of. There's a husband or a wife that has to be looked after. There's a home that has to there's investments he must focus on. There are things we are going to learn. Uthuphe kumholo wakho uthola ukuthi awanelisi. Yeah. And yet there's this workload abathwesa yona ke manje ukuthi ingane have to achieve. Uyabona leyo nto. But yazi kungiqakayo kulento mina ile yokuthi ku-South Africa kunesikhalo so thisha abaningi abahlala emakhaya abangawuthola umsebenzi uyabo ukuthi iyaphambana lento kunabantu abafunayo lo msebenzi abanikeza umsebenzi bese kuthi lokho osengenile ngaphakathi emsebenzini kuthiwa kenze umsebenzi wabantu
ababili noma abathathu. Yeah. So it doesn't make sense. Uyabona nje take ama private schools bese uthatha ama public schools. Private school uthola ukuthi ingane zo30 or 20 eclassini. Uyabona la kuma public schools uyifica zo8 Hlanga 120. eclassini. Hayi thina kuzimalanga 120. sasifundele hall thina. Siyiclass sifundele hall. No ngamanga sasama class awu2. Ihall ivulekile abanye behlala bebheka le sekwelinye iclass lelibhekile abanye behlala bebheka le sekwelinye iclass. Othisha uma bekhuluma ngapha uzwa lothisha nalo. Uyabona leyo nto. So how do you expect abantwana to concentrate into enjalo? Yeah, And how yeah, do you yeah. expect othisha to work in that situation which is not conducive? Ngingakho saphuma sinjena nje. Yabo. Yini engasa mfethu angisicasile kodwa yini engasa. Yabo. No yadinga ukulungiswa leyo nto mfethu not only kwi teaching even no nurse ngiyangibona mina ukuthi uyafika endaweni emtholampilo ufica kuno nurse abambalwa Yeah. kodwa khona abantu abalento Bahleli. abahleli but ke ngibuye ngiblame ke mina mfethu ne mentality yethu kuleso simo thina abantu ke abamnyama Yeah. kunabantu abake bathi ngoba ngihlela ngisebenzi this year mhlambe ingane ithi ngiku gap year this year njengoba ngiku gap year ngicela ukuvolunteer eclinic yakandengesi Yeah. noma iclinic yakadabeka noma iclinic yasemlazi no ukusiza mhlambe ngizoba mabhalane ngibhalise yazi abayivumela ingane zenze lonto athi omunye ngicela ukuvolunteer esikoleni esithile Yeah. kulonyaka ngisize lapha nalapha abayivumeli Excuse ebakhona. Ayikho imali yalokho. ngithe ngizovolunteer Angithi bavele bona basho njalo ayikho imali. Noma bakhala ngequalification. So ayikho qualified for lento le. ngizovolunteer Yebo. Bakutshela ngequalification. bafethu No inkinga la. ingqondo yethu Ingqondo yethu nokuthi we are not thina abantu abamnyama, we are not equipped to build each other. yeah Uyayibona leyo nto. Ngoba phela lento ingane mayithi ifuna ukuzovolunteer. Kahle kahle isuka izo acquire knowledge yokuthi isebenzise in future. Yes. Yebo. uthi makuthiwa kufuneka iwork experience athi hayi ngake ngabamba lapha Uyayibona leyo nto. And manje thina the very same black people siyacindezelana. Uyayibona leyo nto. Uyazi kufana nani? Kufana nephoyisa. Iphoyisa livele umfana omncane enza iphutha ashaya shoplifting. Uyayibona leyo nto. Phela isuke nawe usafuna izinto njengabangani bakho. ufuna chocolate ozothengela lento ozopha usebithi Uyayibona. ufuna ukudlisa manje usujo GPS Nansi ke inkinga la ifika ibe khona. Ayithatha ingane aye naye police station. Uyayizwa leyo nto. Instead of disciplining the child ukuthi ingaphinde yenze into wrong, ayinikeze criminal record. eish useyibulele Useyibulele leyo ngane. Aplase kuphelile. Uyayibona leyo nto. Ngobani? Yena ufuna ukubonakala emuhle emsebenzini ukuthi uyabopha kakhulu. Akhohle ukuthi use destroy ifuture. yazi umusho njalo nceke ngikhumbuza le yanyoni ngangihamba nawe le yanyoni leyana eyiphoyisa lomgwaqo liyanginika ithikithi le yabhali leyana kahle kahle nje awuthi ngithule futhi Yabo. Azidlela uDecember iseleni. So nje thina siyabantu abamnyama lento yokwakhana Ayikho kuthina. ayikho. Sibheke thina. siqhamuka uma sesekhala Ehe. because yabona njengamanje engase ngithi nceko nangumfana uhleli lapha emgaqweni ngicela simzamele itoho akline igceke noma enzeni emzini yabantu ngeke bamthathe yabo kodwa leyo mfana uma segcekeza uwona umphakathi ozophuma wonke ufuna ukumshaya umlimazi sibe nalo ithuba lokumsiza Yes. sangamsiza Angithi. yabo so Yabo. kodwa phela ulindele enike ezikoleni phela izikole zabantu abamnyama ukuzubona ukuthi hayi into isuka ibheke eceleni yazi ubona ngani ubona nge-SGB yakhona ila ubona khona ukuthi okay hayi lesikole kuyiwa phambili noma kuyiwe emuva yini Ungayikhulume SGB. Uyakhumbula le saying ethi
show me your friends and I will tell you the future. Hayi bandla. Uyabona. Bese kusukela inkuzimalaga. Kodwa ke yabona musuza ngabantu abamnyama awuthatha ukubheka umuntu omnyama megula ehlala phakathi nithothi uhlala mhlawumbe uhlala nezingane kanje ingane zosho ukuthi umuntu omdala uyagula kanje ngeke beze bese kusuka ushonile uzoqala ukubona qhamuka izimoto sizoma lapha zenza uline uyibuza ukuthi ngesikhathi lo muntu egula bese ke phela izimoto uthi zimthathe zimise emtholampilo uzobona ke mase eshonile bazi nje babangi ukuthi hayibo ngipakile lapho bebengabangi esaphila mhlawumbe ukuthi bamthathe bamise eklinikhi ubona ukuthi abantu bayibheke ukhona umbhalo engisanda kufunda osho lento oyishoyo yokuthi was someone owayeqala ibusiness izinto zakhe seyilunga washota ngo5000 5000 nje kuphela wafonela ihlobo wafonela abangani wathinta umakhelwane wazwa ekhanseleni ukuthi isiyalunga lento yami u5000 oshodayo nami ngiphuma ehluphekeni bonke bayihlangula abangaba nawo yabheda into yakhe wathatha intambo wayilengisa ongabona emgcobeni wakhe ibhokisi lalibiza yonke into iyabiza kudliwa catering and everything angazi o5000 abangaki abasetshenziswa lapho abantu sebemposta ku Facebook ubengasho ngani bengakhuluma ngani sebenza ngcono abantu inkinga abantu bawonontanda kubukwa yeah uyabona lona give them something ezobenza babe glorious nje hawu uzobabona ke bekhipha imali yeah kodwa ukuthi basize akusuki ngaphakathi yabo yeah no asikhuleke ke sisho mhlawumbe uhulumeni uzoyilungisa le ndaba ye-workload yothisha Nkosi yami ngoba cha yona hayi ithanda ukuba inkinga fundisa ama class awu3 isiZulu uphetheni ku sports sebethi Hey, zime kahle ke ku sports during the week laphana ke besiyazi ukuthi iOrlando Pirates kuyabhekana nayo iMagesi FC la khona yakwazi ukuthi isho iMagesi FC ngawu2-1 nalo 1 impela ke ungene ngayo iextra time yabona ke abadlali mase bazolahla sekuphela isikhathi enye into ecasulayo le ngoba leli goal seliqeda ukungena nje avethani washaya uNompepe washo ukuthi sekuphela isikhathi khona zolaka kanti ke iMarimo Gallants bibhekane nayo laphana ke iStellenbosch iyathola induku nje yashawa ngawo 4-0 yabona ke enye into eqale kwenzeka ngoba iStellenbosch sayazi hlezi yenza izinto ezibukwayo kodwa ke sinethemba lokuthi ke izokwazi ukulungisa lokho iStellenbosch iphethwe ibona iStellenbosch Mafias noma hayibo siqhubeka kanjalo ke isiwelele yaphinda yabhekana nayo iKaizer Chiefs yakhumbula last season ngikutshela ukuthi isiwelele yake yashaya iKaizer ngo3-0 futhi ke iKaizer Chiefs yanqaba kule season yathi hayi so kuqisana ngawo ke amaqanda yaba 0-0 kanti ibanyana bedlala nayo lapha iDRC lapha eDobsonville Stadium la khona ekwazi ukuthi ishaye ngawo 1-0 ekwazi ukuthi ibekele indawo lapha na ke kuyona ke indebe kanti mesibheka kuze cricket ama Proteas abantu besifazana bakwazi ukuthi ke nabo banqobe khona ama Proteas abantu besifazana yes wow banqobile ngingabona impela bangenile kuyona ke ICC World Cup Championship kanti namhlanje ke singakulindela lapha eMabhida kanti khuleka nginale imoto ezokuthatha kubeke lapha ke Moses yobukela iCase ibhekana nayo iDurban City 7 zenzeka ngifisa ukuthi uyayibona live lento le sengikhatha lokho ngisho nje ngisho ukuthi iCase kanjani ngifuna ukuthi uyayibona lento le okusho namhlanje into oyishoyo uthi ama celebrations kuzobe kufiwe eThekwini 7 nje uzobukhona nje uzoyibuka wena kusho ngabona nje kube khala amahoots nokuphuma cricket eThekwini eSouth Africa yonke ngizwile umkhwanazi udedele nje amaphoyisa amasha kuningi okuzwenzeka kusho uthi bafana encane iyawina namhlanje ayisesizobona kanti lapha ke ePloemfontein Dr Mulemela Stadium Sikhukhuni ibhekana nayo isiwelele bahlungela kuya kuma semi-final eCallum Black Label knockouts kusasa Loftus lapha kubhekana yona iMamelodi Sundowns neOrlando Pirates kwenzakalani kwiSundowns kwangathi umkhumbi yacwela hayi impela ke ngazi ke uhambile phela Lucas Ribeiro kuyabonakala ukuthi hey ncike ngaye kanti hayi sobona kusasa ngaka sivula team mafethu azivula team uzidlala ibhola ngazi ngabe ukhipho right kanjani uthi umile ipaneli lapha ezikwekhani ngiyakuchazela bese kudaba phansi kuzimbe lapha phansi ngoba akusagobeki no
ulo itumele bebemshaya ngale sangasakwazi ukugoma sekugcile mela silande phansi enye into hayi sima lapho ke sports update mhlawumbe next week sobona ukuthi idlale kanjani iChiza ngoba phela ke hayi impela siyazi solala sasi ngiyajabula ukuthi uhlale eduze umlathela ama-pen block umkata angazayilengisa. Okay babethu asibonge kakhulu yazi khonto engiyibukayo yabona mhlawumbe sisheshe kanjani uqeda kushuthi ngiyavela ukuthi obani la abadla isikhathi yazi intokazi into efishane ethi mengabona nemaki ezizwe necele libovu awuni makuthiwa isikhathi sidliwe yinja kuyacaca sidliwe. Okay sibeka la ke ezasekhaya talk ngithini manje ezasekhaya talk zenza namhlanje nobani umzilo right hey namhlanje kunoje isebenzi kubanga stress ya sibekela la ke namhlanje sithembe ukuthi ke ujokozela ukuhlala nathi sikukhumbuzeke ukuthi uma uthi uyafuna ngempela nawe ukuthi ube ingxenye yale ngxoxo ya welcome yasithinta 0614017076 okanye uthumele email ku media@ezasekhaya@gmail.com. Zikhona incwadi zisatholakala ziningi nje uyasithinta kuyona le number sikwazi ukutshela ukuthi yipi uyakwazi ke futhi ukuthi uyitholele magazine we have a magazine ephuma njalo after 3 months ngizwe ngandlebe nje ngase kube khona izoba ispecial ezophuma ngo December but bebengakasitshelike kahle noma kuzokwenzeka yini sisalindele zabantu uyakwazi ukuthi uyithole nayo imali nje encane 45 rands lo 45 rands ke usize intweni eziningi usize kutheni iFly Radio iqhubeke iyephezulu nabo labantwana laba abasakazayo ungagcina uhlangana naye emgaqweni busuthi wanomlomo owomile nje kodwa uthi uyasakaza ukuze bakwazi ukuthola amagoslows noma amagobani bagabe sebemelwa imlomo noma masters umtshela ukuthi hayi sengisakaze kakhulu ingakho umhlophe bafethu asivaleliseni ayisesiyaphuma ke guys mina umntana wekhehle hayi sophinde ke sibone next week same place same time God bless. Yahlalami.